Uma ngabe uyishaya isifuba uthi une girlfriend, ubusho intombazane yomZulu. Ngisacela utype la ku TikTok wakho uthi Siphamandla Maphara Khabza. Siphamandla Maphara Khabza. Uhambe uyobuka ama-comment aleyo nsizwa leyo from ey'ntombini zenu zamaZulu. Uzobona-ke ukuthi kahle kahle wena awunantombi, unesihobho sikanondindwa sesifebe, umsunu kanina wenja yomgodoyi kanondindwa, amasimba amalebe alenga yaqothukile amuncu. Awunantombi, awunalutho nje, unamasimba esihlibhi senja. Mawuthi une girlfriend ubusho intombazane yomZulu. Type lapho uthi Siphamandla Maphara Khabza, uzofunda ama comment lapho. Kade niyadakwa nina intombi zamaZulu, zifebe indini.